hayi angikwazi mina ukukhohlaka lokhu ngalo ngisho into yokugcoba ntombi kudlalwe ngayi kaze kwadlala ngendoda yami isebenza kangaka bathini labantu hayi ma Worldcup angibatholi ngiyagive up awusho kodwa baba bekwenze njani ngempela hayi nami bengithi ngiwinile ma Worldcup sakhungezwe ife elimnyama abantu bazongqongqoza ubhala kuba manje loyo Yimina awubona kahle sanibona awusawubona cha ngafika kahle ngizocela imali stokfela ma Worldcup buka ngigrosele igross engaka endlini imali aninginikile yini kanti le manje injahe ngani wena kanti imali kangaka ma Worldcup lo mama na last time ngibuyile ngoDisemba odlule wawumkweleta namanje uyamkweleta kanti le mali uyenzani ma Worldcup cela imali yami awuzazi inkinga esisale sibe nazo la phela ninako goli nisuke nibusa nihleli kahle thina sinazo zonke izinto la holot shedding badinga imali manini andisikhuluma phela yonke lento phambi kwami mina ngifuna imali yami ngifuna ukuhamba ayikho yona ke sisimali nabe ikhona uthenge ngayo nakho ukudla ubaba ka Worldcup mina into ebengayisho ukuthi mhlambe kungcono uthathe kona ke lokhu ukudla ke ubone ukuthi wenze njani oh akathathe yona igrosa le kodwa sizomela uqala uvuma ukuthi nje uthatha lokhu kudla nje thina sizosala silambe nezingane zami futhi ngeke ngisakukweleta lalela ngizokuthatha lokudla uzokuthola mhlawumbe uyisa imali yami kuzobona phela ukudla njengoba uthatha lokhu kudla nje angisakukweleti lutho ukudla kwakho lokhu awungikhiphe nana ukudla angisakukweleti lutho thatha wena ukudla nakho ukuthatha kulungile mama hamba na ngiphelezela hambe nak angisakukweleti naleli ketelo hayi iketelo ngeke iketelo ngeke mama thatha na igross le gross ibiza kabi ayikho lento yenu ngiyayifuna le mali ngifuna nizokhulula le grosa yenu ngemali thatha igrosa wena anginamali mina njengoba ngichazela nje njengoba usuthatha igrosa mina nawe sihlukene ayikho into engisakukweleta yona ayikho nento eyodwa nje engisakukweleta yona ma Worldcup nawe hlukana lento ezikweletu nawe hlukana nokungishiyo uye kogoli ungangifakeli imali ha uyenzani le mali ngikufakela imali inyanga zonke kodwa futhi ngibuya still unezikweletu kuningi phela engikwenzayo ngenza lokhu nalokhu yana kuphi lokhu nalokhu ngenza lapha nalapha hayi ma Worldcup at least ke kodwa ke ngoba vele sengikhona ke so ungasale mhlasimpe usungibingelela kahle ke nje officially mhlambe ngale kamerweni ngeke baba njengoba uhlulwe na ukuthenga igrosa nje phela ma Worldcup uyazi mangisuka eGoli insizwa siyachatha le hostel manje awukwazi ukukhuluma kanjalo ngeke baba kancane nje ma Worldcup amadoda abingelelwa kanjalo amadoda afike negrosa yangempela enokudla phakathi awu wena uzodla mina uthi ngidlani ngidleni mina at least akube khona kodwa okuzodliwa nawe hamba odla inhlabathi angithi nawe ngibuyele negrosa nenhlabathi nawe ke hamba odla inhlabathi ngizothi mase ngiyithola ke inhlabathi leyo ungabi nenkinga hamba odla inhlabathi yakho ngizothi mase ngiyithola inhlabathi engizoyidla ungabi nenkinga nawe ungabi nenkinga mengithola indoda ezothenga ukudla la ekhaya uzodlala ngami nje ubaba ka Worldcup ucabanga ukuthi uzofika ngidile ngalento ayenzayo bese ecabanga ukuthi ayintshela mina indlela nginike sayo yini wayisekwenzekeni ke manje indlela ngoba kugcwele inhlabathi la kugcwele udaka la phakathi usulifake phi kudaka ke ngoba lalela into engaphakathi vula la phakathi ubone yonke lento la angikuthinti ke nje ukudla kwakweminye imizi angithi wena uthatha igrosa la saxoxisana kwakuthi nje ukuthatha ukudla kwala ekhaya thina sizohlala singanakudla kusho sisakweleti wesisi ungayiqhathi neslim ungayiqhathi neslim thathile wena ngithi uthatha igrosa la amasalamuzi ke enzekayo angisaqhuma ngikhasi ke kuona angithi wena ufike la wayibona igrosa igcwele oplastic wayithatha waphuma nayo ayihlanhle kakhulu baba Worldcup khipha lento nayo thatha zona lezinto uyothi mhlawuletha imali bese uletha imali yami joyela kabi. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.